Alright, ladies and gentlemen, we just hit 2,800 subscribers. We are only 200 subscribers away from our goal of reaching 3,000 subscribers before the end of this, and we only have 3 months left. I know we can do it, but if you haven't subscribed, come on now. Subscribe to your boy, and thank you guys so much for people who have subscribed to my YouTube channel. So today we're reacting to Abafana the Boys versus Amantombazane the Girls. I cannot wait. Let's check this episode out. Alright, here we go. It's done. Shai Wasu. Oba Manjera. The video was posted 2 years ago. Yo! My three ninjas, go! Yo! Oh, my friends also ngazi yazi ukuthi le trailing wabiza ama 3 ninjas. Wabahlekisa. Okay, Matete. Yabona leza ingane eziqhama lapha. Yabona impofu. Sure. Inhle le ngane. Futhi nami ngiyayazi. Uzoyishela namhlanje. Hayi, inja. Futhi angibambana namhlanje. Hayi. Uvuma mina mshayi. Uzogcwala ngawo. Okay, yazini. Sama nisonke khona ngizofunda. Like sacokubuza kwamantombazane futhi intombazane ububuka le video like awuthuki wena uma bafana sebeza kuwena nomngane wakho like isihlaphela bafana bazosibamba inkunzi ngisho nama sometimes uboyisho ukuthi okay sebezongishela but ube naleyo nto thala bafana sebezongibamba inkunzi. Let me know in the comment section ngoba mbe ngicaba like amantombazane acabanga mase siyakubona. Sanibonani bokela. Hayi. Sawubona. Weekend. Wazamuhle. Hayibo. Kanti sho mina. Ya ngisho wena. Umuhle niqoke kahle. Kade akucina yazi. Awunaki ngenza iphutha. Urayiso damahle. Oh yamazi. Awunanga sakwazi. Qashe. Hayi ngihlezi ngikhona mina. Wena ungasaziyo. Hayi ngikhona. Kube kusakhona izinto ebezingibambile kancane. Hayi okay benza nisale. Manje bavusa bobabili ayiboni. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Yeah? Benza nisale uthi nje kancane. Niba right ha? Okay, bye-bye. Okay, Hawu. bye-bye. Kade uthi nje yo umla. Zithini manje? Sebethule ama-trainees sekwama background actors kanjalo. And then ungayishela futhi manje lengane. Relax. Mshayi baba. Lelani la. Most amantombazane amahle. Ahleze ibone ngaphezulu compared to your friends. Into ngiyenzile lapho. There's a skill. Just learn boys. Okay, so uma ithekeni enhle ehamba nelithekeni eright wena ncoma lithekeni eright ukuze le athekeni enhle izehlise. Okay, sure okay. Amahle. Uzala. Uzalana ningayisho. Ngimtshela nje ukuthi akaze kwena. Ifake ehlathini ke manje. Lalela mfana. Ngahlezi ucela. Macela njalo. Uqiniseka kangathi desperate. Okay? Bana ama notes. Phela bafethu nane train nje lodwa futhi ezosiza umshayi. Bafethu aniyampoqa man. Ngithanda ukubona Ntambama. Mina nawe soyithuka. Aphanda umngane wakho. Okay. Tama maskasini. Ntambama ngo5. Ngezanto apaqaqe. Okay? Okay, ngizofika. Okay. Tight. Sharp. Bana ama notes bafethu. Ipen la maleke eduze abe ngabhala nami. Ngajada. Delani labafana. Ntombi enhle kushela kanje ya. Ngalokho enqoma ukuthi inhle. Ngancane kakhulu.
Yazi why? Ngobuzolokhu ibuza ukuthi kungani ungayincumi njengawo wonke umshado encumayo. After that, trust me ntwana yami. Sebe yakho yonke. Shy. Fana ufundise okay. yonke lento le. Hawu yinja fana. Yakuvuma. I praise you. And mawuthi umuntu yamvuma sokuthi I praise him. Ngesi. Mama. Uncane nje sicela sithi ukhuluma. Boy, sicela ungeye phansi. Anginasikhathi. Boy. Kancane nje sinaso. Engibambezele. Boy, yazi ngangilala. Boy. But come on, boy. Look at Bo- you. Look at you. Uyazibona? Uyangibona? Lalela. Musungishela. I'm out of your league. Okay? Oh sorry. Phuma nini? Out of your league kanjani manje dog. Come on now. Yeah, baba. Wow. Bakurelegate nini? Gcina sidlala kuyila liga so2. Kanti sebekhiphile. Sodlala kumvela. Boy, ngichaza ukuthi ngikuthandane nami wena. Wena udeserve ukuthandana nami wena. Yasengicishe ngenza iphutha ngadlala kancane. Deserve Shit. itshoro ngcono kwami nawo. Damn. Boy. Mina ngiyazazi ngihlekani. Wehe, awukho muhle wena ukuthi umpofu. Yazini, athi ngihambe. Vele sasideserve isikhathi sami. Suk. Singidlule. Thai. Nazo bafethu. Lokhu uncengithekeni hey sisebenzi lento le. Awufethu. Hey. Eish. Yo. Yo. Thai. Basincengani ke. Oy. Sokubona kusasa. Kanjalo. Lalela mncanyana. Lethe mfana nje ehlukana naye. Abafana bamoshelana isikhathi. Usho ba kanjani yini? amantombazane angayilutho empilweni ngenxa yabafana. Yabo la intozo manjani. Yazi most yamantombazane. Ngoba basentuzuma, nami ngisentuzuma, nkosinathi mfethu. Asekufuni. Uthi ngeke phela nami. Ndabikisayo ke. Uthi amantombazane amancane ano-15 years eseba nengane. Konke lokho kwenzeka ngobani? Ngenxa yomjovo, ngenxa yabafana. So, Ngenxa yenu ukuthi nivuma ukuthi abafana bedlalengane, indaba ungayiblame. Good. Cela ukubuza. Umbuzo loyo. Dad omjolo. Sekwenze njani Umbuzo lo indaba engayiblame. manje? indlela ibuzwa abaphambili ncanyana. Ngalenza lelo phutha. Mina ngifuna ulenza. Uphambili wena. Edlala phela izinsuku. Sanibona. Sacela ukukhuluma nawe ncane. Ufuna ukuthini mina mfana? Mfana. Nganakho ukukhuluma nawe. Ncanyana. Uyini nalifana? Ngamfaka kwi-friends ngoba lokho engishela and ngimfuni. Okay mfana, cela uhambe sisabhisi. Boss lady, uzokuphapha ngikhuluma nawe. Yo. Sokukhuluma no-boss lady kanjalo phambi kwami. Uzongenzani? Hamba. Lalela mncanyana. Umfana nentombazane sibona abangani. Abasoze. Leyo mfana siyena umngane wakho. Ukuthi salinde ithuba lokuqabula nje kuphela. Ukuthi ithuba akathu. Mekathola ngecabanga lami. So ungalingi ube nemngane womfana. Ama-male based usathane lapho. Okay. Sizwa? Is boss lady. Okay. Sambeni ke ntombazane. Isho lutho. Tanda sengisana no blade manje. Saco understand. Ngiyakucela please. Manje mina uthi ngenze njani? Ngenze njani lo yami? Njengoba ngisho. Ngizonithanda no2. But ublade mina angazi. Manje mina uzongifehla. Wenza beside chico. Ublade uzoba straight. Oh. Chicky. Ayibo kanjani manje? Oh. Uzoba amakhwapheni wami. Into yami nami. Amakhwapheni. Oh, ufuna ngibe side nika. Oh sorry. Kombe wena yona side chick. Ayi kodwa mina ngizwa kahle lo ube side nika. Ngiyakucela ntana. Angifuni ukukubuza. Ayingeke. Kana no blade phela. Ngizwa kahle. Kwazi. Tanda buka mina. Buka mina. Okay? Buka emehlweni. Tanda ngiyakucela. Zobe side nigalanga. Khulilanga zokunika isikhathi sakho. Ngempela. Ngizala nda. Nge.
Hayibo. Yazini, khwanile. Angithi mangamini, mina sesizohlula. Usikhora ngithi wena. Mshaye. Woza. Usikhora ngithi uyashaya wena, Usikhora ngithi uyashaya wena, Awu. Ayamsaba. Tanda wahla yolo actor wena. Yazini ngishela no2 uxoxe le ndaba. Sayenibona nje nisanjani. Okay. Ucima le ngoma mfethu, ucima ingoma Nkosinathi mfethu. Ngoba yabo le moment le mina lapha ethandla ingoma e10 mfethu yabo. Enokushuba nje. Yazini awudeserve umse wami awusikuhlule ngeqhubu. ifuna wena wedwa. Mina mfethu situation enje mfethu ngabomshayi lo fanele. Wena khuluma kahle netheni yakho ngoba shuthi ayikuhloniphi kwazi ukukucheatela. Yabo ulova kanacala. Yabo leyo theni yakho kahle nenkinga. But akisho lutho mfethu. Sinqome. Ela mina Fatima. Akekho umfana ongacheat. Abafana abanaliseka. Ngiyaphiya post late. Kalathi we never do that. Ingayido that Fatima. Trust me. Cha ingeke. Kalathi ulwalo lapha. Ngiyazenze lo nto. Yayifuna iproof. Yafuna ukubona ukuthi Kalakathi uyafana nabo abafana. Singamane siprove Kalathi ngithanda yazi ngishithele. Okay. Ayi okay izoyithola iproof. Ukuthi Kalakathi uyafana nabo abafana. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please don't forget to smack the like, smack the subscribe, and check out this video right here or this video right here. And please don't forget to hit the button to subscribe to my YouTube channel. Yes, that's one right there. I can see it. Can you? So guys, see on this video because this video is the best, bro.